Namhlanje asike sikhulume nalabo banenkinga yokusheshe bechithe. Sizokhuluma ngani? Sizokhuluma nge-male delay spray. Umuntu Thathabile weather blue clinic, iklinikhi yamadoda eseThekwini. Yebo. Ngokujabulisayo nathi sesine yethu i-male delay spray. Iyini i-male delay spray? Ayazazi amadoda nenkinga yokuthi asheshe achithe lapha efika kuvuthwandaba. I-delay spray isebenza kanjani ke? Ukuthi 20 minutes before uye enkonzweni yasekamereni uyathatha ispray sakho usifuthe la ngaphambili. Mase usifuthile la ngaphambili uyahlala for about 20 minutes. Mase uqedile ukuhlala u20 minutes ungakwazi nokuthi uzusule khona uzokwazi ukuthi uhileleke enkonzweni yocansi ngisho ungayisebenzisanga icondom. Asilungise leli phutha. Ayikuvikeli ey'feni ey'thelela ngocansi, ayikuvikeli ekukhuleleni kodwa ikuvimba ukuthi ungasheshi uchitha kuphela. Ukhulelisayo ukukhulelwa sheshe ungakhuleliswa. Ikuvikela ukuthi ungasheshi uchithe, inciphisa ukuzwa okukhona lana ekhinqeni kodwa angeke ize kuvikele ey'feni ey'thelelana ngocansi, angeke futhi ikuvikele ukuthi ukhuleliswe. Yebo, imnandi ngoba uyakwazi uyisebenzisa ungayifaka ngejazi ngoba uyayisula. Siyazi abantu abaningi bayabalekela ukusebenzisa ocream namagel ngoba babalekela ukuthi lapho kwenziwa inkonzo yasekamereni izothinta nopartner wakho ukuthi engabe sazwela. Kanti lapho ufaka ispray wasula kahle ngaphambi kokuthi uqalise inkonzo yasekamereni ngeke izilokothe ithinta upartner wakho.